Lotjhani bakwethu, sikhulume khulu ngendaba yokuhlongakala kambelethi ekhaya. Ngikhamba nondaba ezitha nguSonyoni. Ungabalotjhisa ndaba ezitha. Lotjhani bakwethu, siyathokoza. Ya. Ndaba ezitha, lapha kunombuzo njengoba na besikhulume ngokulala kukambelethi ekhaya, ubulungiwe kurehe konke. Kwadlula umbereko lapha akubulungwa khona. Bese kunombuzo, uthi umbuzo kukhona impahla zomufi eziyako na ekhabo omkhulu? Ngilapha ngicabanga bonyana uMahlangulo sibuzako ukhuluma ngenhlangulo ukuthi zikhona eziyako ekhabo omkhulu na, uthi zikhona impahla eziyako ekhabo omkhulu na? Mbuzo omuhle, Sibanyoni loyo. Impahla lezi eziyekha omkhulu ngileziya esizibize ngenhlangulo. Esizibize ngenhlangulo njengoba sitshwile ukuthi akunamuntu siphambili specific ogade isibuyiso. Kumbereko wabogogo nombereko wabobamkhulu bomndeni loyo. Bayakhetha empahleni zakhe, nakungubaba noma kulisokana, ingaba imbaji, ingaba neyembe, ingaba manyathelo, into ezimbalo nje, nesikotlelo nengubo. Bekhabo omkhulu azisiwa de babe khona ngesibuyiso, bazozithatha la, bayanikelwa kuthiwe nazinhlangulo zebekhabo omkhulu. Nakade kungubaba, zingambathwa ngumalimakhe, zingambathwa mntana kamalimakhe, zingambathwa ngitsho ngumza wakhe loyo. Nakade kungumma, zingambathwa ngumkamalume lekhabo omkhulu, ngoba kuvamisa khona ukuthi abogogo abasaphili. Zingambathwa ngumkamalume, zingambathwa bomzala nakungumma, into ezifana nalezo. Bambethe yena-ke lapha ekhaya omkhulu apha inhlangulwezi. Ngitshile kwekuthomeni ukuthi eziningi zichiswe phasapha, kwabelwana ngazo abantu abakhe nezizukulwane. Lezi ezikhethweko ngizo eziya ekhabo mkhulu, eziza kufese bamhloboke ngazo, bakholwe ukuthi uzibane akasekho, ulele. Ndaba ezitha, mhlawumnye undaba ezitha lokha nakatsho ukuthi kunalezi ezikhethekileko, mhlawumnye kuyaqalwa ukuthi mhlobo njani wenhlangulo. Mhlawumnye undaba ezitha angakhona ukusakhela umkhanyo ukuthi ukhona mhlawumnye nje uzibuza ukuthi ho naku ubaba ulele, ngengiziphi engingazikhetha ukuthi zekhabo omkhulu, ngengiziphi engingazikhetha ukuthi lezi zithathwe ngilo, njalo njalo? Sibanyane, ngiyathokoza umbuzo omhle kangaka. Nasikhuluma ngezikhethekileko, sikhuluma ngempahla ezisesenobhadekelo, egade zisesezihle zakhe, kade naye nathi nambethe zona azitshele, akhambele phezulu, aswenke ngazo, ngoba lapha yangeke usudobhe amarikiriki kade abopha ngawo idrada, usudobhe amarikiriki kade athanyela ngawo nakungomma ifaskoti yokwenza iwatshini uyithumele le. Kumele uthumele izinto abazokuba nobhadekelo kizo, bazikhona ukuzembatha. Ungeze wadobha nje somari amarikiriki afeyila njani, asele adabukile. Mdeni yokukhetha kilezi kade asanda ukuzithenga, ezinganenwanyana, ezisesenokucaleka. Ndaba ezitha, siyathokoza.